Nina zinto zokuthunyelwa enivala impumelelo yabo, enivala isuccess yabo, enivala imisebenzi yabo, enivala iprogress emakhaya. Khuluma nani, niyangizwa? Nihlele endlebeni, nihlele ekhanda, nihlele emahlombe. Nayo ke lento seyaphuma, nayo ke lento iyasha manje, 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 nayo ke lento iyasha manje. Leyilwane eyiphila emzimbeni wakho nazo-ke ziyasha, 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 ziyaphuma. Mighty God. In the mighty name of Jesus. Mighty Jesus. Hlala phansi. Mighty Jesus. Faka imayikhi la, mfundisi. Nina ningabantu, ngikhuluma nani, niyangizwa? Sheshani nihambe. Ithuyi, ithuyi, ithuyi. Hambani. We, ithuyi. Sheshani. We, Hambani. we. Niyangizwa nina ningabantu? Hey. Khiphani yonke le nyoka leniyifake esibelethweni. Ayinyakaze le nyoka ihambe manje. Ayiphume le nyoka, inyakaze ihambe. Yeki lo mntwana, kodwa niyamyeki. Eh? Lo mntwana uyasinda, unamandla lo mntwana lo. Uyanisinda. Lo mntwana uyathandaza, unamandla man. Asimkhona iminyaka, iminyaka. Nimfakeni. Simzame. Nimfakeni. Lo mntwana Nimfakeni. uyadelela kahle kahle, uyasidelela. Uyanidelela. Simhlela umona kahle kahle. Ya. Siyambanyisa lo mntwana, usiphilela kahle. Nimfakeni. Mntwana akayihambi imizi yabantu. Nimfakeni. Hayi, uhlala usibuza wena njalo. Nimfakeni. Hayi, ayifuni wena le. Ngithi nimfakeni. Ayifuni wena. Nimfakeni. Hayi, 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 ayifuni wena. Nimfakeni. Hayi, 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 hayi. Nimfakeni. Hayi, mana ume tu. Nimfakeni. Achuyi. Khiphani le nyoka. Hayi, hayi, hayi. Khiphani le nyoka. Khiphani le nyoka. Hayi. Ayiphume. Hayi. Hayi. Ngeke. Angeke iphume. Yebo. Yini angeke iphume? Hayi. Yini angeke iphume? Iloko simfake kona konke. Yini angeke iphume? Simzame ngakho konke. Nimzame ngakho konke. Kodwa kuphumeleli, into zethu aziphumeleli. Ene simhlanganele lo mntwana kulesa Sheshani ke strata. manje. Kulesa strata simhlela umona. Hambani. Hey. Hambani. Hayi. Hambani. Never. Ngeva. Never. Never. Kanti ningabobani nina? Hayi, sikwele lapha kulesa strata lahlala kuso. Simbunganele lo mntwana, simhlela umona. Abantwana bayaphumelela empilweni bethu, abantwana bangashadi. Sewuyayizwa inkinga. Hayi, bangashadi. Uthi akunankinga. Kodwa kunabantu abanomona. Akalwi namuntu. Kodwa kunabantu abanomona. Uzawuphumelela namhlanje. Uyophumelela noma befungile. Nibangaki nina la? Nigcwele istrata. Yebo. Nimfakeni. Hayi, simfake ngazo zonke izinto, siyamzama lo mntwana akazami. Lo mntwana uyasihlula, unamandla lo mntwana. Uyangihlula, unamandla. Eh, unamandla lo mntwana. Manje ngoba nisasekhona nifunani? Asideli. Anideli. Eh. Asideli. That's why ngikhuthaza abantu ngithi umthandazo ungaqali uyeke. Ngoba kunamadimoni angeke adele until akubona uphasi. Sheshani nihambe ke manje. Isikhathi senu siphelile. Hayi man, hayi man, hayi hayi. Sheshani. Maskistu. Sheshani. Siyaxolisa. Mathisa. Hambani nezinto zenu. Hambani nezinto zenu. Siyami, siyahamba. Hambani nezinto zenu. Siyahamba. Khipha. Angeke siphinde sibuye. Ningaphinde nibuye la. We, unamandla lo mntwana. Sheshani. Sibuye. Sesihambile. In Jesus name. Shaya isandla uNkulunkulu. Yashisa lento. Hamba. Uhamba uyephi? Mfana ubuyaphi wena? Mfazi wami. Umfazi wakho? Uthathaphi lo mfazi? Ngaphiwa. Waphiwa? Yebo. Waphiwa bani? Waphiwa bani? Ubani wakupha lo mfazi? Ubani wakupha lo mfazi? Ubani wakupha? Asilali thina. Anilali. Asilali thina. Niyini nina? Kulala abantu thina. Ya? Anilali nina. So lona nimphiwe ubani? Asilali thina. Lona nimphiwe ubani? Yayi. Akabuyela esitulweni. La kugcwele amadoda. Nibulala abantu nina. Why nibulala abantu? Why nibulala abantu? Siyabulala. Niyabulala. Siyabulala. Niyabulala nje. Yebo. Manje lona yena nimenzani? Shaya stroke. Nifuna Shaya stroke. Nimshaye ngestroke. Se akafi. Yena akafi. Ningababani nini? Ningababani nini? Sithengiwe thina. Nithengiwe? Nithengwe obani? Ngikufa. Nithengwe obani? Nithengwe ngubani? Zombulala lo muntu. Mina ngizombulala mina manje lo muntu lowo. Nithengwe obani? Nithengwe obani? Sayihlabela imbuzi le ntombi. Sayihlabela imbuzi le ntombazana. Sebenza ngayo. Mkhathi. Yo. Ya. Sebenza ngayo thina. Sebenza ngayo imthando. Bulala abantu thina. Ya. Senza ama accident. Ya. Ya, siloli thina. Ya. Sidla amagazi wabantu. Ya. Ya. Ene kufuna hlanye. Funa dopa amaphepha. Angizwa ukuthi kuthini. Ya. Ubani wena onenkani? Kanti Ubani wena onenkani? anginankani mina. Awunankani? Yebo. Unani? Angazi. Lo umbekephi ngoba akekho emzimbeni? Nimbekephi? Nimbekephi? Ngithi nimbekephi? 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 Emahlathini. Emahlathini. Ya. Wenzani emahlathini? Usebenza. Uyasebenza. Usebenza. So ke uyabona ukuthi uphila nomuntu. Nithi nina umuntu ukhona. Akekho umuntu usebenza emahlathini. Bese sithi akawutholi umsebenzi. Angeke vele awuthole. Ngoba la kugcwele labathakathi ababulala ngabantu. Yena uqobo lwakhe uphila emahlathini. Usebenza emahlathini. Yonke into ayithintayo ngezandla zakhe ayilungi. Phume wena chief demon. Shesha. Khipha lo mntwana emahlathini. Khiphe. Khiphe emahlathini. Khiphe. Yo, uyangijisa! Khiphe emahlathini. Nyatsha Aphume. mina! Aphume. Nyatsha! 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 Uzukusho uzo. Nyatsha mina! Mina nyatsha! Yaka! Ngaphile! Ngaphile! Mlande ke lo emahlathini. Mlande. Mlandeni sheshani. Abuyele emzimbeni wakhe. Mlandeni. Mlande. Mlandeni. Abuyele emzimbeni wakhe. Mlandeni. Mlande. Ngiyamlanda. Mlande. Ngiyamlanda. Mlande. Sheshisa. Lande. Akabuyi. Ngiyakeleni phela. Akabuyi. Ngiyakeleni. Angeke sikuyekele. Landa Ngisho lo ngifuna mntwana ukumlanda, umbuyise. ngisho ngifuna ukumlanda. Lande. Yo. Buyisa lo mntwana. Sheshisa. Ya ngiyabuya buya. Akabuye manje. Yo. Akabuyi. Yana. Akabuyi. Yana. Ubani igama lakhe? Phumzile. Phumzile. Ya. Phumzile. Ngakwe Phumzile. Glory to Jesus. Sawubona Phumzile. Uyabuza ukuthi nifunani la. Sawubona Phumzile. Eh. Kunjani? Ukuphi? Ngwazele TV. Eh? Ngwazele TV. Ungwazele TV. Namhla ubuka iTV ulive. Ufika kanjani kanti la? Sisi wami. Mhm. La phambili wenzani pho? Kube ngathi ngiyahlanya. Kube ngathi uyahlanya. Phumile lento le. Awuyophinde bakusebenzise ifuture yakho ivulekile kusukela namhlanje. Shayelani uNkulunkulu ezi. Glory to Jesus. Sekuyakhanya.